Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asiqhubeke kancane senze futhi ezinye izibonelo zalezibalo zethu za-times. Athi ngibhalele isibalo la esizosenza ndawonye esisebenza ngabo o-times. Ngino-235 ngithi times 47. Cishe ngathi 2. 47. Ngidwebelela ngezansi. Sizosebenza ngalendlela yokuthi sizosebenza ngo7 basebenzisa u7 utimesane nenamba nga 111 phezulu. Base siyabuyela ku4. U4 awona phela u4 ungu40 ngoba sisebenza ngo47. Ngakho u4 wethu njengoba uku-second okusho ukuthi endaweni yesibili bakufakwa inamba uzoba no0 wodwa ngemva. Ngiyathemba na uthola impendulo efana nezami nje ba ngitimes la ngibambisa nangaphezulu. U4 wethu times 5 uzosipha ba 4 times 5 usipha ba sipho 20 siyabambisa u2 wethu phezulu. Suse lokhu ungaze usididi. U4 times 3 wethu usipha ba 4 times 3 plus 2 usipha ba uyabona manje sifinyelele khona. Impendulo yethu ke uma sesihlanganisile sibe no11,045. Basiba no9 times sifaka ku9 ngafaka manje. Ngifuna uthi ngifaka u8. Okay, u8 so sebenza kanjalo kusebenza ngo8. Bambisa u5 wethu siyenyusa sisebenza ngawo manje u9 sifaka u9 u0 ezansi ngobani u9 wethu umele u90 futhi ume esikhaleni sokuthi emva kwabo khona isikhali sisodwa senamba eyodwa ingakho sifake u0 sibambisa u2 u9 no7 kakhohlwa u2 sibambisa ba u6 u9 no8 ungakhohlwa u6 njengoba injalo ngoba isekhe indawo yokuchuphisa 7857 siyahlanganisa manje base loyo kuyoba umphumela wethu. Kalula njalo thi ngicishe manje sibheke esinye isibalo. $234 no 64 643 sebenza ngalezi number. Kuyabona manje siney'ntathu phezulu ney'ntathu ngezansi okuzosenza ukuthi sisebenze ngokukhulu ukuziqhenya nokushesha.
Uyaphunyelwa impendulo efana neyami. Ngiyakuvumela manje ukuthi nawe uwenze ngendlela ebesisebenza ngayo ukuze ubone ukuthi kulula manje sesizenzile ibalo ezifana nalezi siziphindaphinda usuyakwazi nokuzenzela noma uwedwa. Ukuthi manje uqhathanise ukuthi uyahambisana yini nami, uqhathanise ukuthi imiphumela yakhe iyafana yini neyami. Hlanganise na impendulo yethu hey nambende kodwa ufinyelelile kuyona. Sesiyahlanganisa esikutholile. Ngiyathemba nawe ufinyelela ukufana nokwami. Okungenani uthathe ibalo futhi uqalima phansi uzenze ukhombisa ukuthi usuyezwisana nokuthi kwenziwa kanjani kule balo.